Yazi webaba mase kutshengise le ntokazi, ayikho intokazi enhle njengayo la endaweni. Musa kulokhu kucaza phela mzala, asambe sekuyona. Okay mzala, asambe sekuyona. Hayi bo mzala, yini le manje? Eh phela mzala akho msangalela bheke ngempilo. Kasho ukuthi abafana kanzima kabi. Eh mzala uthi ngisibona. Hayi hayi mzala, sambe mzala uzosho mzala. Sambe. Hey mzala sakhumula leli gama lakho. Hey magele wena. Hey mzala ngilifuni ngani nje lelo gama? Phela ngokushaya mina. Ngokushaya phela mzala ngitshela umfana ukuthi igama kalifuni. Okay bafo ngicela ukuhamba ngedwa ema kunje. Adlala indoda enjani yetete manje. Ntombi, kuhamba kanjani? Yini baba, wafika late kanje. Amanye amakhastoma ngilindile. Sorry mfethu, uyiphetheni leya mpahla? Ya baba, ngiphethe sithi ngala. Baba ngothi uyibonile impahla yakhe engenile lapha. Hayi khululeka bese ngiyibonile leya message. Hayi khululeka mfethu, hayi ngizokubona. Nansi la. Phela mzala lo muntu osemlindile ngilambile mzala ngishiya itombo lekhaya seloze liphole. Eh mzala ume ngeendaba zamadombolo ngifuna ubona into la. Yabo leli dombolo lakho uma usumbonile lo muntu uzofisa ngisho ukulilahla. Hayi mzala angeke ngililahle idombolo ngingakulahla konke. Kodwa ngoba uwena mzala ngiyafisa ukumbona umuntu wakho. Phela nqube kade nikephi? Kade ngiphuma ebholeni anginibonanga. Eyi awume wena indaba zebhola njalo ibhola ibhola eyi. Ke ngafika ndoda kwesakhe indaba ngikutholanga. Eh mji kade ngisebholeni buka la ebholeni ngilishayile. Hey awukwahle mfethu awuhlale phansi. Hey madoda nisho ukushawa nini lo muntu? Akumele bafethu kuphele lesonto engashayiwe. Ayikhuleka lo uzoshawa noma inini. Yebo bafethu niyamkhumbula nomjitho wayephethe isibhamu ngalela langa. Usho lo mjitha lo waqhumisa isibhamu phezu sabaya ngasenyamazane. Ya ngisho yena bengicabanga nanokuthi simhlasele nje khona namhlanje. Eh madoda nisho nomhlasela kanjani umuntu ophethe isibhamu ngaphethe lutho? Yona samukele uhlezi ulethe entweni. Asihambeni nje manje somfuna lo muntu. Hayi mzala lipholile-ke manje idombolo lami sekumele ngilithathe futhi ngilibuyisele eziko. Iya ukahle mzala. Buka futhi lo muntu eqhamuka laphaya. Sanibona. Hey mzala, uyena lo? Ya mzala uyena lo. Hawu, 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 kwaze ngihamba ngiyethi mina ngikwabo ukuthi ani madoda ngiyajabula ukwazi. Jabula ukwazi. Ngiyajabula ukwazi ntokazi. Mina igama lami bangibezikhumba. Mina bangibiza uNandipha. Hayi muhle umsebenzi owenzile mzala. Nami ngisaphuthuma ekhaya, kunezinto ekusamele ngiyozenza. Hayi kulungile mzala. Utheni kumfowenu ngoba impendulo kade engakakutsheli? Mina bengifuna ukubonisa yena. Uyena nje othatha izinto ngamawala. Umbizeleni-ke lana sowenzani? Ngizokutshela ukuthi kusasa bekunento engiyihlelile. Ngifuna sibe sobawu-two. Into enjengani leyo? Hayi khululeka kuzobe kuyi-surprise nje. Nakhu suzangitshela i-surprise njengani leyo. Kunezinto engizobe ngikuphathele zona kusasa, kodwa ngeke kutshele ukuthi izinto ey'njengani. Mekwama-gift angizwani nama-gift. Cha, yazi wena Nandipha uhlukile awufani namanye amantombazane. Why vele? Amanye amantombazane shuthi baningi bazami ngama-gift. Hayi cha, hayi ukuthi Cha ngabe usaqhubeka uchaze sengicela ukuhamba. Ha wena Nandipha ungahambi phela. Akuyona lento ocabangayo. Ungivimbeleni vele ngisacela ukuhamba. Awu Andile sangimisa ngani manje? Usiyazi ngoba sekuthanda wena ayijika. Awu Andile ujika ngempela hayi wena awukho serious. Kanti ufunani mfethu? Mina ngisacela ukuhamba-ke. Hayi kulungile angisezike kuwena kusasa. Hayi ke kulungile. Hawu lo mfana unjani? Awuzawuncenga-ke ngizwe. Uthe kimi awusesi. Lezi zinto-ke ngizozidla. Uyahlala ngizodla into zabo asekwezami lezo zinto. Ungangiyekile ungangishiyi manje ngiyakwazi wena ungowami nandwa wami lona. Siya, zasha. Nansi intombi. Phela wasikhathele indaba zebhola. Uthi ngimtshengisa ukuthi angwasa amantombazane. Hey, wemzala. Ngisho noshintsha. Sayivocavoca la. Agcina nini kuyivocavoca emzala. Hey, wemzala. Manje. Abanjani? Shoshopo uhamba kanjani? Ayihamba kahle. Eh wemzala usefikile lo mdidi asimasheni. Hayi kulungile wemzala. Njani Nandipha? Sengikhumbule ekhaya Hawangiziba kwenze njani? bangibeke ebusweni Ungakuphatheleni. bakho mntana ngithembisa ukuthi angeke ungishiye ngizobekezele Nandipha kanti ngenzeni mfethu? amakhukhula Andile uthi mfethu kubani? Ngithi ngenzeni mfethu? Biza mina ngomfethu. Sorry mfethu. Hayibo. Sorry Nandipha ngiyaxolisa. Andile phuma kumina futhi ngaphinde ungikhulule. Eke shuthi ngifika nazo-ke lezi zinto kusho ngiyozidla ekhaya. Andile lethi into zami angifuni wena ngifuna into zami. Into zakho kanjani ekubeni ungafuni ukukhuluma nami? Lethi into zami ayinalo iphutha wena unephutha. Yenzekike leyo. Okay ke Andile. Mntana ungena mama Okay ungiphatheleni ke? Wazobona le eduze. Nayeflathele izulu likhukhubele sesibambene. Hey majita umuntu azasichitha-ke kwesizungu la. Hayi vele vele into edingekayo nje le ukuzivocavoca. Hayi vele mina libolo Valentine la ngishaya ngisegrawundini. Yazi namhla sengathi umuntu engabona uNandipha. Yazi mfethu awuvele ukhohlwa lowo muntu asambeni futhi. Xolisa ngale nto eyenzeka izolo. Mina ngisekho lapha. Uthi awusekho la noma usujahe iy'ngalakho. Hayi bo kahle Andile. Hayi kulungile ayikhali. Uma ungibuka kanjalo inhliziyo yami iyathamba ngifuna usondele ube seduze nami. Asenze le nto yabelungu bathi ubani bathi ushezi. Hayi bo bathi ushezi. Ubungono bami Ngohlala ngikuthanda noma izulu liba mnyama Ngohlala ngikungikela mama umhlaba uphenduka uthando lwethu lukhanya lungangiyeki lungangishiyi manje ngiyakwazi wena ungami Nandipha wami lona Ngohlala ngikuthanda njalo njalo Nandipha wami lona Siphinde ushezi futhi. Hayi awuphindwa kabili. Vele leyo shezi kwawo wakabani noma nje sikhuluma ngomuntu esingamazi. Akusiwo umuntu, ayi yazini siqhubeke futhi size. Ekuseni ngikubheka Nina abantu besifazane ngithanda into ekanje mina bengiyifunela inhloko nje kodwa ngoba uwena. Hayi kulungile kodwa kona kumnandi. Bekulokhu kuphela kade ukuphethe. Hayi khululeka kukhona okunye la. Okay, lokho okunye ngizokudla ekhaya. Futhi sengiyahamba. Futhi angakaxoleli. Useshiye ngisho ijusi yakhe. Ya wena Ndiva siyacela ume lapha. Ufunani manje wena? Kwahle Nandipha, yini manje inkinga yakho? Inkinga yami wena qha uhlukane nami phansi. Yini manje inkinga yakho? Angisiyazi ukuthi ngithanda wena. Akhona uthini ngayo? Khohlwa yiloyo, mina ngifuna wena. Yazi ngibonile nje ukuthi uzongonela usuku. Ayikho le nto eyishoyo Nandipha. Ngichithela isikhathi ngicela ukuhamba mina. Wena uyathanda ukubhampa. Awuyake ngiphe mngani wami kade ngagcina. Uphetheni lapha esikhwameni ngathi uphethe into ezimnandi nje. Hayi lutho, angiphethe lutho nje. Ayinamanga uthi ngibo. Hayi bo wenzani manje? Hayi bo, hayi bo. Hawu, uphethe iblisi. Hey bafethu ngixoxela ngendlela. Sobe silalele kodwa sobe sidla-ke thina. Hayibo asizi. Xoxa silalele. Lelelani nginitsheleke. Kwangathi anisanginakile nje. Silalela. Aningilalele nina. Hawu, hawu mngani. Hayibo. Ingabe sasikhotha silethe. Minani. Hayibo ngiyadla. Hawu nama manje ade beningazile kumina. Hey mzala ngimbonile-ke lo muntu ngigcine ngimkhiphile mzala. Hayi mzala gcina ukhiphile. Ya mzala. Hayi cha kuhle ke mzala. Mzala sengingiphelezele ngike ngala ngasesitolo. Hayi singahamba mzala. Nayi le nto. Hey bafana bami. Hey bafana. Angikade njalo mina. Eyi sayibheda impela le nto le sibonile ukuthi ayiqinile. Yona yona kamamala. Nansi ayingane mfethu, phekwa phela sheni lami. Hello mama. Ya mfethu unjani? Ungiphe phela noma igama. Igama lami nguSinothando. Ungiphe phela noma amanamba akho. Wesinothando, Yini wena? umeleni ke lapha bakuthuma ngane ekhaya? Babhayi-ke kumele ngihambe uyabona nawe ngiyabiza. Usumeleni ke la, usumeleni? Ngangitshela ukuthi ubalome naye. Ekuseni nayi le nyoni le. Uvele lo.